madoda la khobekani namona Ngimsebenzi yethu nje. madoda la ukebengu kuphela nophara finish. Hello guys, welcome to Amazon TV. I hope you are okay. Guys, I'm not a bad person. I'm not a bad person at all. But we are this thing of foreigners to come on social media to insult us. And then after that, they will come and apologize. No, guys, this thing is becoming a habit. They know they will come back. Bethi bayaxolisa. So nje sengibonile lento yabo ukuthi vele kusaqhubeka nokusenza izilima. Bese kuba khona ke some of us South Africans esivele sivume thina ukuthi basithukeke nje live kungekho kuma social media besithuka nje live sibhekene nabo. Njengale video ozoyibona la ukuthi ungavumela ukuthi indoda yakwelinye izwe ezweni lakho uyindoda izokuthuka izokutshela ukuthi you are lazy in your own country and uhleke. No guys, it's getting too much. It's you guys who are giving these people the authority and power ukuthi besi-insult sonke eSouth Africa, because angazi ukuthi it's because of the hypocrisy or what ukuthi ungavumela umuntu ezokuthuka, whether that person is a foreigner or a South African. You cannot allow umuntu ezoma phambi kwakho ezokutshela ukuthi uyivila, ezokutshela ukuthi you don't know how to do anything and you laugh after that. No guys, this is too much. Like this Zimbabwean lady who insulted South Africans, now she is back to apologize, to say sorry, I didn't mean what I said. Ucabanga ukuthi basenza izilima kanjani labantu? No guys. Zimbabwe in the focus. We are not going anyway. We are at this we in Damuno, South Africa, Tiripo, Silla. We are here to stay. I sit down and listen to me very careful. I'm here and I'm hoping you in your country. Yes, I'm here and I'm hoping you in your country. Finish them, guys. Finish them. Show them shaggy. Salvanani. Ngokukhulu ukuzithoba lokuzehlisa ngitheka ngenze le video ngizoxolisa seka lokho ngingumuntu otrendayo kubonakala ama videos ami ngithuka eSouth Africa ngitheka ngizochaza kubantu ukuthi kwakusenzakalani kusho ukuthi mina nalo ntombazana bekade ngilayize kwamanye ama videos sebemkhathile besidlala ama game naye sidlala i-country game na emeli South Africa mina ngimeli Zimbabwe naye kukhona okubukhuluma ngeZimbabwe nami ngase ngiyakhuluma okhona lokho engikhulumile ngeSouth Africa. So ngithanda ukuxolisa kakhulu, ngiyacabanga ukuthi nalo ntombazana sidlale futhi ngesikhathi esirong njengoba lokho kuthiwa abantu bangaphandle mabahambe. So ngitheka ngithathe leli thuba ngizoxolisa kubantu base South Africa, ngithathe leli thuba ngizoxolisa kubantu base Zimbabwe ayi ukuthi ngangikwenza lokho ngenhloso. Ngingumntwana angikwazi ukulela into zama politics, kodwa mina ngangitshela ukuthi sidlala ama game nje, angingazi ukuthi kukhona abantu abangirecorda kumbe kukhona abantu abayithathe ngenhliziyo. Ngithanda ukuxolisa kakhulu bantu bakithi, ngithanda ukuxolisa kakhulu bantu base South Africa, ngoba even lapho ngesikhathi sidlala kukhona ama gifters ase South Africa angisupportayo, kukhona abantu base South Africa abangisupporta, abanye bakhona babengisupporta ngoba abanye baya understand ukuthi igame. So ngitheka ngithathe leli thuba ngizocacisa futhi ngixolise kini lonke sengazathi lingathola ukungixolela ezinhlizweni zenu, ngoba lokho angingakwenza ngenhloso ukuthi mhlambe ngithi mina ngifuna ukuthuka abantu base South Africa sasidlala ama game. Ngangingazi ukuthi one day nami kuyongifaka enkingeni or one day ngizotrenda ngingumuntu omubi ebantwini. Ngiyabonga. Do you know why she came back to apologize, guys? Because South Africans found out that she is the owner of the salon. So after that video le abethuka kuya ama South Africans, she found out ukuthi ama South Africans aseyazi ukuthi isalon yakhe ikuphi. Azange saphinda ayivula isalon until enze le video ukuthi uyaxolisa, because manje akusasebenzeki. So I want you to watch this Somalian lady doing the same thing. And you who are calling South Africans xenophobic, I want you guys to watch these videos. Country full of bastards. At least we know who the father is. Yes. No, where's your country? Shut up! Hey, shut up! Shut up! Shut up! Where is Zimbabwe? Where is South Africa? We will not only will we come to South Africa, we will dominate your own country. Shut up! We will dominate your own country. We will come to your country and we will outperform you. Imagine in your own country, you're being treated like a dog. Fetch doggy! Fetch doggy! Doggy fetch! Doggy! Imagine
you're saying to us, Somali people in our country, yes, we're doing business. We're doing business in South Africa. Cry about it. Wah, wah, wah. And we're taking all the good schools from your South African kids. It goes to the Somali children. Yes, you know why it goes to the Somali children? Because we have better economy than you guys in your own country. In your own country. Don't thank you. Oma Santai, speak Kabur here. Speak Kabur here. Come. South Africans, come. Zimbabwe, come. Guys, roses, everyone rose. Ebo. Madoda la. Kobekani na mona. Kobeka na mona. Makwele. Na kobeka na. Ebo. Kobeka ndipanda. Ngimsebenzi yethu nje. Usebenzi wakho okay. Yekela gugu. Kobeka nale. Ngeke ukwazi. Everything njalo. Toyota. Gerela. Wakwazi? Ngeke. Madodala, ukebengu kuphela nophara. Finish. Imali shuthi asiyazi. So guys, lezi izinto engikhuluma ngazo ke lezi. I'm not happy at all ukuzwa ama South African ehleka ukuthi athukwa ama foreign nationals ezweni lawo. Phela labantu babathukile nje straight kodwa bona bayahleka. And nizwile ukuthi ithini this Somalian lady and many other foreigners who are coming online to insult South Africans. And then bese kuzovela labantu abazobuza ukuthi why are you fighting only black Africans? Why are you not fighting other races? We've never seen those people insulting us. So you who are accusing South Africans of being xenophobic, anobheka lama videos bese niyayekela ukukhuluma izinto eningazazi nokuthatha ama-side ezinto eningazazi. So guys, let me know what you think on the comment section. Don't forget to subscribe, to like and share the video. Love you guys. Bye.